of the things that umamfundisi afika yenza, ufika wangirebuke in terms of time. Ngezwa, thandeka? Ngirebuke in terms of what, bathandeka? In terms of time. Thena ngimfonela, wangitshela about time, phinde futhi wangibhalela a long message: fix your time, time is very important. Amen. Ake, bathandekayo. Amen. Because some of the people, they are not here not because abekho lana and not because ukuthi abafuni ukuza enkonzweni, it's because of time. Ake, bathandekayo, because of what, bathandekayo? Time. Well, abanye beze nabantu la, umuntu asinasakabuya kaphindanga ngabuyena, wathi yo ebandleni leli aniphumi sihlobo, aniphumi. Amen, brother. Why? It's because of time. Because now I'm given late and I'm supposed to share something. I'm trying to cover some of the things. And now you also have your own plans. But if you can work on the starting time, if we move the time, okay, brother, we are moving the time to 10:30. We are moving the time to half past 10:30. 10:30, so that we can include some of the things in the program. Ezokwazi praise, Sunday school, items, word of knowledge, then a lot of things that can be done in the presence of God. Manje yonke into sesiyayitsipha, we are trying to tsipa, tsipa, tsipa everything short, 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 short. So now we are given something which is not fully prepared, but fully cooked. Imagine umuntu apheke yonke into, then after that akuphakele yonke, akuphakele, akuphakele, bese kushoda i-dessert. Yo. Kanti i-dessert iyemnandi. Then bese i-dessert sekajika nayo, athi hayi, because of time, bazalwane, ngiyabona i-dessert angeke isakwazi ukubana enough time. Next week. Sinento kumele ukuthi sidle isidlo nje egameni likaJesu, but our time is limited. Haleluya, bathandekayo. So Amen. Can we move time? Tell your neighbor, neighbor, the starting time is 10:30. Starting time 10:30. Amen, bazalwane. Amen. 10:30. Kuba kuya ngami ngabe siqala ngo-9 vele, umuntu aqale la before izinto ey'ningi. Amen. So that you can have enough time afterwards. Amen, bathandekayo. Amen. So 10:30 we are starting, bazalwane, from next week. We will announce the name Jesus Christ. Amen, bathandekayo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen, bazalwane. So can we go to the book of Jeremiah chapter 18, verse number 2? Okay, start from verse number 1. Then we close egameni likaJesu. Hallelujah. Thank you for the attending the prophetic service that was nakhona. We were unable to do ezinye izinto because of that. Egameni likaJesu. Jeremiah chapter 18, verse number 1. Incwadi kaJeremiya chapter 18 verse 1. Sorry. Jesus. Iyaphi GPS? Izwi elafika kuJeremiya livela kuJehova lithi. Izwi livela kubani, bathandekayo? KuJehova. Livela kuJehova, bakhuluma kubani, bathandekayo? Jeremiah. UJeremiya ngumprofethi, bathandekayo. Hallelujah. Amen. Remember, it's the prophet that was born as a prophet, a born prophet. Bible ukuthi I knew you in your mother's womb and I ordained you and separated you as a what? And appointed you as a what, bathandekayo? As a prophet. This is a prophet that was, this person was born as a what, bathandekayo? Prophet. Umprofethi ngozalo. There was another man in South Africa at 9 months in my mother's womb. Just to prophesy. Amen, bazalwane. Amen. Hallelujah, bazalwane. Amen. So Jeremiah was one of those people who they were born as a what, bathandekayo? As a prophet. Yes, qhubeka. I have, Suka yes. wehlele endlini yombumbi. Wehlele kubathandekayo. Endlini yombumbi. Endlini yombumbi, yes. Ngikuzwise khona amazwi ami. Ngizokuzwisa ini, bathandekayo? Amazwi ami. Amazwi ami, yebo. Ngehlela endlini yombumbi. Yes. Bheka, Yebo. Wasebenza umsebenzi wakhe Wasebenza umsebenzi wakhe kubani, bathandekayo? Esondweni lokubumba. Umbumbi wasebenza umsebenzi wakhe in the wheel lokubumba. Alele, bathandekayo. Amen. Yes. Kepha isitsha asenza ngebumba. Kepha isitsha ebe kanjani, bathandekayo? Asenza Asenza ngani, bathandekayo? ngebumba. Ngebumba, yes. Sonakala esandleni sombumbi. Sonakala kubathandekayo? Esandleni sombumbi. Esandleni sombumbi, yes. Wabuye wenza esinye Wabuya isitsha wenza esinye isitsha esinjani? Njengokuhle emehlweni ombumbi. Njengokuhle kwani, bathandekayo? Emehlweni. Emehlweni ani, bathandekayo? Ombumbi. Ombumbi. Ukuba asenze. Ukuba enze njani, bathandekayo? Asenze. Oh, yes. Laselifika izwi likaJehova kimi lithi, bengingenze kinina, ndlu kaIsrayeli, Bengeke ngenze kini na? Yes. Njengalombumbi na? Njengani, bathandekayo? Lombumbi. Njengalombumbi na? Yebo. Usho uJehova. Kusho ubani, bathandekayo? uJehova. Yes. Bhekani, njengebumba esandleni sombumbi. Njengebumba kubathandekayo? Esandleni sombumbi. Njengebumba esandleni sombumbi, yes. Ninjalo. Nani ninjani, bathandekayo? Ninjalo esandleni sami. Sinjalo kubathandekayo? Esandleni sami. Esandleni sikaJehova. Nina ndlu kaIsrayeli. Haleluya, thandaza, sisi. Siyabonga ke, Moya Ingcwele, nalizwi lakho selehlile kule ndawo. Khuluma, Moya Ingcwele, bese siyabizwa ukhulume nangenceku yakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga, busisa Nkosi izwi lakho, in Jesus' name, amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. So just ukushare kancane, bazalwane, before sihambe egameni likaJesu. IBhayibheli asifunda khona, sifunda about uJeremiah. Lithi uJeremiah wathola umlayezo ukuthi makehle to what, bathandekayo? To endlini yembumbi. Uma afika kubathandekayo endlini yembumbi, lithi iBhayibheli wayekade, he went there for a message, for ukuthola umlayezo kaNkulunkulu. While he was there, the good thing ukuthi wasinakafika, the message bekumele kade ayithole, it was a practical message, lebathandekayo, a practical message ukuthi yenzeka into ayibona naye while God was ministering to him, lebathandekayo, about the message. Lithi iBhayibheli umbumbi wayekade aphethe ini, bathandekayo? Ibumba. Enza ini, bathandekayo? Enza umsebenzi wokubumba ibumba phezu kwani, bathandekayo? Phezu kwewheel lani, bathandekayo? Lokubumba. Because there's a thing about uma abantu bebumba, uma bebumba, their hands is the one that is shaping whatsoever that they want to make, but kuba nevili noma a small wheel table whereby it's turning around. The more it turns, that when the maker is doing what, bathandekayo? Is making what, bathandekayo? Whatsoever funa ukuyenza ngani, bathandekayo? Ngalelo bumba. So thina iBhayibheli lichaza ngendaba ukuthi nathi sifana nebumba esandleni sikabani, bathandekayo? SikaNkulunkulu. So meaning, in other words, God is saying ukuthi kunezinto uNkulunkulu afuna ukuzenza empilweni zethu, ale bathandekayo. Amen. Kunezinto uNkulunkulu kanjani, bathandekayo? Afuna ukuzenza. Afuna ukuzenza kubathandekayo? Empilweni. Empilweni zethu, because our life ifana nempilo, ifana nani, bathande? Ifana nebumba. So meaning, in the hands of God kunento engaphuma kumuntu kuNkulunkulu, yabathandekayo. Amen. Not in the hand of man, but in the hand of whom, bathandeka? In the hand of God. Esandleni sikaNkulunkulu kunento engaphuma kuwe uNkulunkulu afisa ukuthi ube yiyo, yabathandekayo. Not lento wena ocabanga ukuthi maybe kunezinto eziningi, ukuthi at this particular time we are in the sekuphela nje umnyaka, a lot of things are happening in our lives. We are going through a lot empilweni zethu, anilibe, bathandekayo. We are Amen. going through what, bathandekayo? A lot. Awutshela ukuthi makha manje eyi impilo yazivolovaya, yazivolovaya, bathandekayo. Amen. Ziningi izinto ezenzakalako empilweni zethu currently. Abathandekayo. Amen. Njengoba sila kunezinto ezikhona engidila nazo noma engidlula kizo. Nalomunye eceleni kwakho kunezinto adila nazo abhekene nazo. Even though I don't walk like my situation, it doesn't mean ukuthi I don't have situations. Even though I don't dress like my situation, it doesn't mean ukuthi I'm like my situation. Hale bathandekayo. Amen. Even though ukuvela kwami angiveli njengesimo sami, it doesn't mean ukuthi anginaso isimo engibhekane naso. Because bathandekayo, we are dealing with a lot of things as abantu. Hayi bathandekayo, I won't say ekuzeni umzalwane, but as umuntu we are dealing with a lot of things personally, you alone. Abanye kunamajoko akhona empilweni zakhe and those people they see ukuthi I'm the only solution for these things. Hayi bathandekayo. Amen. There are things whereby which you see ukuthi it requires me to take a step. As much as ngingakatshintshi mina ngingakathathi a certain step, nothing will happen. Hale bathandekayo. Amen. Hale bathandekayo. But iBhayibheli lithi siyini bathandekayo? Siyilibumba kubathandekayo esandleni sani bathandekayo sombumbi. So here's the thing engithanda about this story. I'm trying to make my sermon short egameni likaJesu. I'm not gonna go for the points egameni likaJesu so that because it will take long egameni likaJesu. Let me just pass the message as it. Here's the thing that you must know. Ukuthi iBhayibheli lichaza la ukuthi silibumba esandleni sani bathandeka sombumbi. Lithi ke while umbumbi asenza ibumba whatsoever la abekade ayenza. Lithi iBhayibheli kwabe sekungenzeki kahle according. Can you please read? Let us just go according to the scripture. Egameni likaJesu. Verse 4. Yes. Kepha isitsha asenza ngebumba. Isitsha enza njani bathandekayo? Asenza Yebo. ngebumba sonakala Sonakala ini bathandekayo. Esandleni sombumbi. Isitsha sonakala kubathandekayo. Esandleni. Oh, Nkosi Jesu. Here's a good thing about leli bumba ukuthi asonakalanga outside. Kodwa sonakala esandleni sombumbi. Ande bathandekayo. Amen. Yes, I'm rejected, but I'm rejected in the hands of God. Yes, bayangishiya, but bangishiya esandleni sikaJehova. Yes, bangikhuluma kabi, kodwa bangikhuluma kubathandekayo esandleni sikabani bathandekayo. KaJehova. So in other words, makwenzeke izinto, kodwa izinto mazingasusi esandleni sikaJehova. Ake bathandekayo. Amen. Izinto mazingasusi kubathandekayo. Esandleni sikaJehova. Mawungavumi ukusuka esandleni sikaJehova. Ngoba esandleni sikaJehova kula kungavela khona into enkulu. But the time you decide ukuthi you will move esandleni sikaJehova, unikeza uSathane amandla. Alibathandekayo. Amen. Umuntu ophuma esandleni sikaNkulunkulu uphumele ehlane ukuthi amabhubezi angamudla. Nezilwane zasendle zingamudla. Alibathandekayo. Amen. So make sure empilweni yakho ukuthi bangathatha yonke into ufane noJobe ukuthi ngalahlekelwa yonke into kodwa mangalahlekelwa uNkulunkulu. Jesus. Alibathandekayo. Amen. Makwenzeka izinto kodwa makungenzeki ukuthi ulahlekelwa uJehova. Atshela makho ukuthi makhi. Mangakushiya amazulu. Makushiya. Mangakushiya amazulu. Makushiya. Hlala edwaleni. Hlala edwaleni. Edwaleni bathandekayo kuyahlaleka. Edwaleni uNkulunkulu la sithola khona amandla. Edwaleni la sibuyiselwa khona. Esandla edwaleni kulapho siphumela khona. Edwaleni la sikhala khona. Alo bathandekayo. Amen. So mangavuma uphume esandleni sombumbi. Lithi iBhayibheli libumba lamoshakala. Lamoshakala kubathandekayo. Esandleni So sombumbi. meaning in other words uNkulunkulu kuyavuma ukuthi kube nezimo esesandleni sakhe. Ane bathandekayo. Amen. Lithi iBhayibheli abafundi bakaJesu, uJesu ukhuluma amazwi, uthi masiwele ngaphesheya. Ngiyabona bo inhliziyo zabo asekho la bahamba khona. Inhliziyo zabo zingaphesheya ngoba thina umlezo ukuthi bayakubathandekayo. Phesheya. Ngaphesheya. But. Ezibahamba ngomlayezo wamazwi kaNkulunkulu, amazwi kaJesu, lithi iBhayibheli kwavela ivunguvungu. Ivunguvungu zabanyakazisa, baba nokuyibuza kuba nezinto ey'ningi ezibanyakaza basemkhumbini, but into engiyithandako, into ebakade banayo ukuthi kunomuntu obanikeze izwi lokuthi siwela ngaphesheya. Aniyothandekayo. Amen. So uma ungavuma uphume esandleni sombumbi, njengoba ukuthi makhi, angeke ngisuke kuye. Angeke ngisuke kuye. Angeke ngisuke kuye makhi. Angeke ngisuke Noma ngabe uyangezela. Noma ngabe uyangazi ukuthi ngibuyaphi. Noma ngabe uyangazi ukuthi ngivelaphi. Kodwa angeke ngisuke kuye. Kodwa angeke ngisuke. Esandleni sombumbi angisoze ngasuka. Hayi angisuke man. Aniyothandekayo. Amen. Akusukwa. Esandleni sombumbi. Akusuka kuJehova. Ngoba imistake enkulu kusuka kuye. Lithi iBhayibheli uJobe unkosikazi wathi thuka noNkulunkulu. And bekazi kahle ukuthi mzukwana amthuka uyalahlekelwa impilo yakhe. But uthi ukuthi thuka noNkulunkulu. Sometimes abantu bazozama bakubuze bathi uphi lo nkulunkulu wakho? Uyakhonza ukuthi akabonakali. Batshela ukuthi ngihlele esandleni sombumbi. Ngisesandleni sombumbi. Usamphethe ngenxeba. Ayibathandekayo. Amen. So masingasuki esandleni sombumbi. Amen. Because ngiya it's where uNkulunkulu asenza khona. Kula sakhiwa khona esandleni sombumbi. Lithi iBhayibheli funda leli minister. Kepha isitsha senza. Yebo. Ngebumba sonakala. Sonakala kuphi? Esandleni sombumbi. Yebo. Wabuye wenza esinye. Wabuye wenza esinye ngani? Isitsha njengokuhle emehlweni ombumbi. Ebathandeka akakhiphanga leli bumba, akhiphanga leli bumba walahlela ngaphandle. Lithi iBhayibheli wasebenzisa lona lelo. Leli lidume kabi elaziwa ngamagama. Leli sebayinyathe phansi basho ukuthi angeke lenze lutho. Le bayirejectile. Lithi iBhayibheli waphinde wathatha lona lelo. Wenza ini bathandekayo? Esitsha. Wenza okuhle kubathandekayo emehlweni akhe. Alibathandekayo. Amen. So you must bear in mind ukuthi when you come to church, when you come to God, uNkulunkulu unento ezinhle ngawe. Kunento uNkulunkulu ayibonako ngawe. Kunento uNkulunkulu ayazi kona ongayazi ngawe. Alibathandekayo. Amen. Lithi iBhayibheli wenza njani bathandekayo? Wenza okuhle ngani bathandekayo? Ngalo lelo. According to his way. So meaning there's a way uNkulunkulu yena akubona ngakhona. There's a way uNkulunkulu afisa ukuthi ube ngakhona. So uma ungasuki esandleni sombumbi. Hale bathandekayo. Amen. Qhubeka leli minister. Lase lafika izwi likaJehova kimi. Yebo. Lithi bengingenze kinina ndlu kaIsrayeli. Ah. Njengalo mbumbi na. Bengeke ngenze kini na indlu yakabani bathandekayo. KaIsrayeli. Hawu maqeyicom. Bengeke na ngenze njengoba ngenze kuleli mbumbi. Ukuthi you have ubukhonza, you have pushed, uphilile impilo yakho the way uphila ngakhona. But there's a new thing God that wants to do. Kunento entsha uNkulunkulu afuna ukuyenza ngawe. Kunento enhle uNkulunkulu afuna ukuyenza ngawe. So many bathana awusiyona i-reject. Yeah. Awusoze waba i-reject. Ake bathandekayo. Amen. Noma abantu bathi ufanele ukudantshwa, ufanele ukulahlwa, kodwa wena uyinto enhle kuNkulunkulu because there is something uNkulunkulu angayibumba ngawe. Ngisesandleni sombumbi. Yeah. Ah, ngisesandleni sombumbi bathandekayo. Angiyindawo. Esandleni som sihlele esandleni sombumbi, nguyena osibumbako. Yes, sizibona siqualify. Thina sometimes size sijaje thina ngokwethu without them judging us. Siyibone ukuthi asiqualify. But what we must know ukuthi usesandleni somusa. Uthi mhlawumbe ngiyagcinwa noma bengathi esandleni esandleni somusa ngiyagcinwa ngiyagcinwa Noma bengathini esandleni somusa. Alibathandekayo. Amen. Because sisandleni sakabani bathandekayo? Somusa. Isaiah chapter 64 verse number 8. Sesandleni somusa. Ngisesandleni somusa. Ngisesandleni sikaJehova. Isandla sikaJehova sinamandla ukuthi siyakwazi ukumqinisa. Isandla sakaJehova sinamandla ukuthi siyakwazi ukungilwela. Isandla sikaJehova sinamandla ukuthi siyakwazi ukungivulela iminyango. Isandla sikaJehova siyakwazi ukungithwala ngoba ngiphethwe isandla sikaJehova. Funda leli lizwi. Isaiah 64 verse 8. Yebo. Kepha manje Eh? Jehova Yebo. ungubaba Yebo. thina siyibumba. Thina siyini bathandekayo? Siyibumba. Kuphi? Uba. Wena ungumbumbi wethu. Wena ungumbumbi wethu. Sobe sesisandleni sakaJehova ngoba yena uyini bathandekayo. Oh, I declare, I prophesy. Jesus. I declare, I prophesy. In Jesus. A new thing upon your life. In Jesus. Into entsha empilweni yakho. In Jesus. Into enhle emndenini wakho. In Jesus' Into enhle empilweni yakho. In Jesus' Into enhle ebantwaneni bakho. In Jesus. Into enhle emsebenzini. In Jesus. Into enhle esikolweni. In Jesus. Into enhle ekhaya. In Jesus' name. Anibathandekayo. Amen. Because thina singabantu silibumbe esandleni sikaJehova. Yeah. Sabini uJehova kunento angayenza empilweni zethu ngoba sinesesandleni sakhe. Haleluya. Amen. Haleluya bathandekayo. Amen. Siyini bathandekayo? Siyibumba Siyibumba kuba bathandekayo. esandleni sikaJehova. Haleluya bathandekayo. Amen. So kumele kusithobe esandleni sikaJehova ngoba abazithobile isho kanjalo ukuthi humble yourself before under the mighty hand of God. First Peter chapter 8, chapter 5 verse number 6. First Peter chapter 5 verse number 6. Haleluya bathandekayo. Amen. Let's read egameni likaJesu First Kristu. Peter 5 verse 8. Yes. Qondani Eh? nilinde Yebo. isitha senu uSathane Eh? siyahamba Yebo. njengebhubesi Njengani bathandekayo? njengebhubesi Yebo. elibhodlayo Yebo. sifuna esingamgwini Sifuna njani bathandekayo? esingamgwini Esinjani bathandekayo? Samgwini. Esingamgwini. Yes, continue. Melanani naye Eh? niqine Eh? ekukholweni. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen bathandekayo. Amen. Uyafuna kubani? First Peter Yes, chapter. 5 Yes. verse 9 manje. Verse number 9. Amen. Verse number 6. Verse 6. Ngalokho Eh? zithobeni Zithobeni kuphi? phansi kwesandla sikaNkulunkulu. Zithobeni kubathandekayo. Phansi kwesandla sikaNkulunkulu. So meaning what you are needed ukuthi wena unjani bathandekayo? Sithobe Uzithobe kubathandekayo? phansi kwesandla Phansi kwesandla sikabani bathandekayo? sikaNkulunkulu. SikaNkulunkulu umbumbi wakho. Ani bathandekayo? Yena uzokwenza njani? Ukuze aniphakamise. Ukuze enze njani bathandekayo? Aniphakamise. So abasesandleni sikaJehova abazithoba ngaphansi kwesandla sikaJehova uzokwenza njani bathandekayo? Uzoniphakamisa Uzoniphakamisa. ngesikhathi esifanele. Ngesikhathi esifaneleyo sime ngeenyawo. Haleluya. Amen. Sisesandleni sikaJehova. Sisandleni sombumbi. Uyasibumba yena. Haleluya bathandekayo. Amen. uNkulunkulu ngathi angasihlolisisa. uNkulunkulu asifunisise. Haleluya bathandekayo. Amen. Haleluya bathandekayo. Enenjani bathandekayo? Asihlolisise. Haleluya bathandekayo. Amen. Asifunisise. Hallelujah. Jeremiah chapter 17 verse number 4 as we close. So, you may be going through a lot of things. Kunezinto eziningi ezivelayo empilweni yakho, emndenini wakho, your career, your business, whatsoever that you are doing. uNkulunkulu umthandazo wami ukuthi uNkulunkulu makalule isandla sakhe. Lithi iBhayibheli isandla sakhe asifinyeziwe. Haleluya bathandekayo. Amen. Asifinyeziwe isandla sikaJehova. Okudingayo nje uNkulunkulu ukuthi submit yourself unto him. Zithobe kuye. Mvumele akusebenze, mvumele ukuthi akuthele. Lithi iBhayibheli when you read about the true vine, lithi iBhayibheli ukuthi I am a true vine, ukuthi mina ngiyini bathandekayo. Ngumvini Umvini onawo. onguwona yini bathandekayo? Ngamagatsha. Lithi iBhayibheli lelo igatsha njani elingatheli njani bathandekayo? Balihlungu. Uyalikhatha lilahle. Kodwa le njani bathandekayo? Alithela. Ulenza njani bathandekayo? Balihlungu. Uyalithela, uyalishape for ukuthi lithele kakhulu. So mina sesandleni sikaJehova sizele ukuthi azosithena, azosakha, azowenza intando yakhe. Because yena ubona ngamehlo angcono thina lesibona ngakhona. Haleluya bathandekayo. Amen. Sesandleni sikaJehova egameni likaJesu. Yes. Read for us Jeremiah chapter 17 verse number 14. Ngikuphulukise. Eh? Jehova ngiphuluke. Jehovah, can you read ngesilungu egameni likaJesu? So that you can be fast. Jeremiah 17 verse 14. Yes. NLT, do you have NLT? Amen. Oh Lord, Yes. if you heal me, If you what, bathandekayo? if you heal me, Yes. I will be truly healed. Uma ungiphilisa ngiyoba njani I bathandekayo? will be truly healed. Ah, Nkosi yami. Yebo. If you save me, If njani uyangisindisa, yes. I will be truly saved. Hallelujah. Amen. So uma uJehova akusindiisa uyosinda. Uma uJehova akuphilisa uyonjani bathandekayo? Uyophila. Umthandazo wami uthi uNkulunkulu makasisindise, akusize asithwale. May God help us. Amen. May God heal us. Amen. Which whatsoever that you are going through, emotionally, spiritually, whatsoever battle that you are facing in your private space alone, uNkulunkulu makakusize. Amen. Alule isandla sakhe akunqobele. uNkulunkulu akuthwale. Akwenzele. Akusindise. La udinga khona usizo ukuthi Lord, I need you to redeem me. I need you to save me. uNkulunkulu makavele ngesandla sakhe akusindise ngegama likaJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Let us lift up our hands as we pray.